Lena inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi yezigodi isahluko sesikhombisa season 1. Kusemini libalele lokho okucoba amalungu omzimba usakhile uhlele emthunzini phansi kwesihlahla kusondela udade wabunolwazi afika adlala isicephu naye maqeda ahlale naye umniwa. Kodwa uyaphila. Yini indaba? Hawu, wabuka kungathi kukhona ojule ngakho nje. Yini indaba kwenze njani? Kubuza unolwazi. Hayi, ngahle siswami. Yikho nje ukuthi ngicabanga ngalentokazi engizithole sengishawa abane wabo. Ngoba futhi ngathi ngisetshisa lokho nakho nomalume usengiqanda ukuba ngiphume ngiphele kule ntokazi. Manje umqondo wami uyala ukubona ububi nobungozi entombini njengaleya dadewethu. Ikhona ehlukile ngaloya muntu wesifazane. Usaqhuba usakhile. Hawu. Yazi ngike ngezwe kancane ngalonto leyo, kodwa ke mina ngingaqinisekisa ukuthi konke kulele kuwena mashobane. Uma uyithandile intokazi le uzoyizama imizamo yokuphinda ubonane nayo, phinde ngixoxe nje futhi udaba lweni ngabe indaba salutho. Ukhohlwe nje umalume vele unakho ukuthathela izinto phezulu. Banehaba komalume nawe uyayazi nje lonto leyo. Hayibo. Manje dadewethu ububona ukuthi ngiyenza liphi icebo mhlambe phela ukuze ngicine ngixhumanile nayo lentokazi ngoba khona ngiyafisa ukukhuluma nayo. Kubuza usakhile maqeda unolwazi asuka maqonde endlini yakhe abuye nepheshana elimhlophe kanye nemvilophi kanjalo nepeni lokubhala. Nakho thatha nali ipeni nephepha bhuti umbhalele incwadi uphinde wenze isiqiniseko sokuthi uyayibhala nje nenombolo yakhe egcineni ukuze kube lula nakuyena ukuthi akwazi phela ukushayela ocingweni. Mina ke ngoba ngiyithandela wena bhuti wami ngobe sengenza isiqiniseko sokuthi ngiyakhamisela yona lencwadi kule ntokazi le. Ngiphinde ngiyazise futhi ukuthi hayi iqhamuka kuwena ubungakuthokozela futhi ukuthi kuthinte ngokuphuthuma ocingweni. Esho unolwazi emniki iphepha nepeni. Yazi sis, you are a lifesaver wena. Awuthi vele ngihlale phe kwayo ngikhona manje ngabe ngisapholisa amaseko. Kube usakhile eshelungelo lokubhalela uNobuhle incwadi. Wena wakongunezi khabazela kamavovo imini obingelela umfoka Khumalo owaziwa ngelika Sakhile. Phila nami ngiyaphila. Ngicela ukuqala ngokuxolisa ukukufaka enkingeni siqala nokwazana ngakho kodwa nje. Kodwa ke ngithemba ukuthi futhi akubanga into enkulu kakhulu ekhaya engicabanga ukuthi mhlambe kwasheshe kwadlula. Ngibhala lencwadi ngenhloso yokubonga umusa nobubelo wangipha bona okanye wangikhombisa bona kuqala nokwazi. Kwangithokozisa ukubona ukuthi impela besifazane bekhethelo basakhona la ngaphandle. Abantu besifazane abasanobuntu nokwazi somunye umuntu ngale kokuziqhayisa ngobuhle babo. Cha impela kwangihlaba umxhwele ukubona ubuntu omnjengalobo wabukhombisa kimi. Uzuyidele uyifake engcopheni yezidlamlilo esingabaneweni. Uze wazi ukuthi ngijabulile kakhulu ukuhlangana nawe nanokuthi ube ngowokuqala umuntu engazana naye ngifika lana endaweni yaseMpungubane. Kukodwa nje lokho kusho olukhulu kimi. Ngifisa wazi nganguneza ukuthi ngingakujabulela kwakho ukuhlobo okuthile nawe. Ungumuntu engingasafisi ukuthi angiphunyuke empilweni yami. Abantu abanjenga nawe bangabantu bokugcina nokuvikelwa ngayo yonke indlela kanjalo nokukhonjiswa impatho ngaso sonke isikhathi. Ngakho ngiyalicela ithuba lokuthi noma kukuningi okufuna ukuvumela ukuba sakho umhlobo obuthile mhlambe kodwa ngiyakholelwa ekuthenini indlela ihlezi ikhona ngaso sonke isikhathi. Ngicela ungande kakhulu ngamlomo okwamanje. Ngithemba uzongithinta uma ngabe uthola ithuba njengoba nenombolo yami ngizoyishiya egcineni. Ngicela ubangikhonzele enhlizweni. Ingaphakathi layo lize lazi ukuthi ungowekhethelo kimi. Imina Sithobayo usakhile Khumalo 075 98 44 723. Ayibhale maqeda ayishutheke kuyo imvilophi bese eyibhala ngaphandle ukuthi from Sakhile to Nobuhle. Wabe seyinika unolwazi emyalela umngozi nobudedengu omngadala inkinga yenkanankana uma bengingenzeka lencwadi ifinyelele kulezi zidlamlilo engabanewa bobaNobuhle. Nanokuthi kungaba yiphutha elingakanani uma ngabe lezi indaba zokuthi yena usazama ngakho konke kusemandleni ukuthi agcine exhumanile noNobuhle zingafika kumalume wakhe. Njengoba wayazi ukuthi uyaliwe ngokuthi akaphuma phele emndenini wakaMkhize.
okufike kumhluphe kodwa ukuthi yini le ngaka ngabe ufihlelwa yona njengoba legazi lingapheli nje uma ngabe yalwa ukuba aphume kule ntokazi yakamkhize. Khulileka bhuti, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi incwadi yakho iyahamba iziyofika kuyo le ntokazi. Noma-ke ngizokwenza nje isiqiniseko ukuthi noma kanjani ngeke ngilenze iphutha lokuthi igcine mhlawumbe isifika komalume wabo, ngoba phela ngiyazi ukuthi hey, ungangena kwengaka inkinga le. Unolwazi eshe yemukela incwadi seyikwimvilophi ngaphakathi. Kancane nje dadewethu, ake ungilamulele la. Yazi nakho ngilokhu ngixakwa leli gazi elizochitheka uma ngabe mina ngikhanda umhlobo omthile nomndeni wakamkhize, okungenza ngizibuza ukuthi kanti yini le ngake ngifihlelwa yona mina, noma mhlawumbe kunomlando othile engifihlelwa wona engingawazi. Kubuza usakhile. Hey webhuti, nami ngifana nawe lapho, kanginalo ulwazi. Futhi-ke nje ungazikhathazi, nami vela ngiyikhathazi ngalonto le. Ngiyacabanga nje ukuthi indlela mhlawumbe abayenzayo ukuthi bekuphunge wena ekutheni uqhubeke nayo. Wena uma uzokwenza isiqiniseko sokuthi obhuti abatholi ngalento le bonke nomalume, uyobe uphephile, nobudlelwane bakho nale ntokazi yakamkhize buyobe buphephile uma wenze njalo.